Sanibonani. Niyaphila. Hayi siyaphila nathi amabutho esihamba nomashimane. Njengoba sihlanganyela emzini wamashimane sizobungaza usuku lakhe lokuzalwa singamabutho ahamba. Siwumhlaba ohlangene. Sithi wena mfowethu sifisela usuku oluhle mashimane. Bese ngizokupha ibongo mfamashimane. Kusuka namhlanje ngisho umngakho kumemeza bekhumbule kahle nje myeni wami bese khasha gazi njalo umashimane ugogogogo umanza akhale sawuthi unkunzi ihlule bayivimba yavona ngakusasa yadla amahlanga uyabona sibonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile kwazokwabala nenyanya nabakini abakulondileyo ubofile isikhathi siyabonga ke mfowethu uthando lwakho onalo ngathi njengamabutho siba khona njalo makucindela ekhaya ngenxa ukuthi uyasithanda nathi ngesikhathi sonke siyabonga ke ukuthi ufike losuku ofike lona namuhla uNkulunkulu nabakini bakubusise baphinde bakuphe iminyaka ephindaphindiwe kulo yitholile namhlanje uNkulunkulu akubusisa kwandisele konke okudingayo mawuphila ke abanye abantu bakubaca ukuthi unamokoma ngiyazi ukuthi njengoba usebhizinisini nje ukuphilela ukuthi impilo iqhubeke uthole nokunye ongakakutholi okwaziyo wena uNkulunkulu akwaziyo siyakubisela ke thina njengamabutho sonke ukuthi okudingayo nokucelayo abakini noNkulunkulu bakusize bakulekele bakuphe siyabonga konke mfowethu uNkulunkulu akubusise